Lapho kuba kaningi ngoba ngeke ngithi kuba kabili. Kuba kaningi kukhona ukuthi ma umuntu ezwa leyo mizwa kube umuntu othola ukuthi uzaleke nemimoya. Ma ezaleke nemimoya, ma le mimoya ingethuliwe kuye, uzoba naleyo nkinga vele. Omunye kutholakala ukuthi mhlampe kuyisenzo esenziwa kuye ukuthi angabi nayo impumelelo kwezothando. Kufuna ukuthi into yakhe-ke bese-ke iyahlolisiseka ukuthi into emenza ukuthi abe naleyo mizwa ngabe kuyini, isenzo sabantu abagangile sabathakathi noma uzaleke embethwe imimoya engazange ithulwe phezu komzimba wakhe. Kuyaye kuhambe kanjalo phela. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafafuke njengetangabane. Isamba nesabumkhosi ngalala magedo lala bavozane. Kunokwajiya ozikhundla khundla. Othi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovu oyiphayo. Ngumadakeni oyishasa ngicela ngiyabingelela le iNethezeka TV. Sithi uphila kanjani? Siphinde sabuya kumkhulu uMavovo. uMavovo ke sihlezi sifunda sinake kakhulu sagxila kuma comment sase sibuya ekutheni ukuthi kukhona izinto esezikhona njengamanje. Kukhona abesifazane eMavovo abake bakhale ngokuthi bayazitsha nezinsizwa uthola ukuthi ayikhuthelele ngisho ukushela kodwa ziyaphila nje nezinsizwa ziyayihlalela nje asazi ngisho nokuthi iqonywe kabani noma ilandela kabani kodwa ziyayiphilela nje insizwa. So ngena nalapho ngoba ekugcineni kumele umuntu elapheke kulokhu asuke ebhekane nakhe. Mavovo bingelela ababukele emakhaya kuNethezeka TV. Siyabingelela kubalandeli beNethezeka TV. uMavovo-ke lo okhulumayo, siyanithanda kakhulu kwaNethezeka TV. Sibonge nani uthando enilupha uMavovo 9. Siyabonga. Mavovo 9 sinenkinga ekhona njengamanje. Sibona ama-comment nabantu abasibhalelayo abanye bas-inboxa bekhulume lolu daba. Amanye ama-comment ade sibuka nalapha ey'ngxoxweni zethu esike sayikhuluma ku-Facebook nalapha ku-YouTube abayikhulumayo izinto ukuthi lezi zinto ngempela zikhona lezi ey'thinta nemimoya exakekisa abantu nehluphekisa abantu. Ake sibuye la. Mavovo kukhona insizwa ethi mina ngiyayishela intombi ngiyilandele ngiyigibelele ngizame ukuthi ize ingilalele igcina iqomile intombi kodwa ekugcineni leyo ntombi uma isiqomile mase kuba khona into ethi xhifi kumina engenzekanga ngenkathi ngisashela. Leyo nto isivimba ukuthi le ntombi isivakashelane noma mase singinayo isiqomile kuze kube ngcono ukube ngisashela kunokuthi isingiqomile ngoba mangenza izinhlelo zokuthi ngivakashele ngiba nenkinga kakhulu. Mase kuba nentokazi ethi insizwa iyangilandela kwenzeke konke kodwa uma sekufanele ngiyithande leyo nsizwa kukhona into ehlubukayo kumina noma into engenza kube nento ethi xhifini noma sengiyijubile ke ngayiqoma kodwa ikhona inkinga engiba nayo. Ake singene kulokho Mavovo ngoba yinkinga ekhona. Laba bantu bonke bathi bayijabulisa kakhulukazi uma bebodwa. Thothi umuntu uyivalele ekamereni ekhiphele loketshezi oluphumayo emva kwalokho useyiqhubekela ngempilo. Hayi khehla lapho kuba kaningi ngoba ngeke ngithi kuba kabili. Kuba kaningi kukhona ukuthi ma umuntu ezwa leyo mizwa kube umuntu othola ukuthi uzaleke nemimoya. Ma ezaleke nemimoya, ma le mimoya ingethuliwe kuye, uzoba naleyo nkinga vele. Omunye kutholakala ukuthi mhlampe kuyisenzo esenziwa kuye ukuthi angabi nayo impumelelo kwezothando. Kufuna ukuthi into yakhe-ke bese-ke iyahlolisiseka ukuthi into emenza ukuthi abe naleyo mizwa ngabe kuyini, isenzo sabantu abagangile sabathakathi noma
uzaleke embethwe imimoya engazange ithulwe phezu komzimba wakhe. Kuyaye kuhambe kanjalo Khehla. Oh, yazi ngibuza la Khabazela, kuyenzeka yini ekutheni ukuthi umuntu egcine engaganiwe uyasebenza lo muntu kodwa uvinjwe imimoya ethile okwakufanele ethule yona? Hayi 100% kuyenzeka ukuthi vele egcine engaganwanga ngenxa yale mimoya emembethe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye wembethwe vele umuntu owazi wahamba emhlabeni njengakazi agana. Ziyenzeka izinto ezifana nalezo. Yebo. Ake sibuye la kubantu besifazane. Lento ebabhelitisayo uthola ukuthi sekufanele kuhlangwane-ke manje uqomile niyathandana kodwa sekufanele ekuvakashele njengesoka. Uthola ukuthi ningafike nixabane noma kube khona into engamenze ethi umuntu ngiyahamba manje. Kukhona into mhlawumbe vele nje inkulumo uthola ukuthi bekuyinkulumo engamancobo kodwa engaphuma nango-10 ebusuku ethi yena ngahamba ngeenyawo ehambe ekushiye lapho kodwa engaboni lobo mngozi kodwa kuba khona into oyibonayo ukuthi leyo nto engathi iyambusa kusuke kuyini le esuke imbusa. Yabona nje Khehla, abantu abaningi mina iyaye bengifonele mhlawumbe ethi umuntu mkhulu bengidinga induku yokuthi kunentokazi engifuna ukuyiphosa. Asinawo lowo muthi la kwaMavovo 9. Yeah. Asibanike abantu ngoba ngithi nami nginey'ngane zamantombazane. Ngeke ngijabule ukuthi uphose ingane yami. Oh yeah. Cha, asinawo la ekhaya lowo muthi. Bayazi nje nabantu bayangizwa futhi asebeke bangifonela. Ngoba mina into ngiyayisho. Ungezi kimi uzofuna into engithi anginayo. Ngoba manje angazi manje sowuzothi ngiyithathephi. Kanti futhi into ebulala umsebenzi ilento yokuthi mawufonelwa abantu befuna izinto uthi abeze kodwa ubewazi ukuthi lezo zinto awunazo. Yilesikhathi usuzobanika okungezona ngoba wena udinga imali. Iyawubulala umsebenzi, iyalimaza igama lakho, iyasibulala isithunzi sekhaya lakini. Ngaphandle ke mangabe umuzi wakini ungawukhathalele. Ngoba ave kubuhlungu kuthiwa lapha kwaMkhize la okudlalwa khona ngabantu. Lapha kwaMkhize la okuqolwa khona abantu. Uyabo? Ngaphandle ke lokho mawungenandaba nakho ngoba vele eqinisweni inhliziyo zabantu ayifani. Khona abantu asebalahlekelwa yilokhu okumele kuphile kubo ngaphakathi. Abanye bakulahla bona hayi ukuthi kwabalahlekela. Kwafika isikhathi sokuthi bethi hayi asisakudingi lokhu okumele kuphile ngaphakathi. Sekuphila nje. Uyabo? Into esingeke siyichaze ukuthi umuntu noma yini. Asifani mangabe singabantu. Nanokuthi ke okunye kuyenzeka uthola ukuthi umuntu unensizwa ebimphosa. Ngalezi iphoso ke ezilandwayo ke kulaba vele abayithengisayo. Angithi uyabona ngoba ngeke sithi kulaba belaphayo. Ukwelapha nokuthengisa kunomehluko. La okunezimoto ezikhandwayo ezigcwele igceke. Ila wena ongathi mawulethe yakho kukhishwa istatus yakhe esifresh sifakwe kuleya efike manje achajwe lo yaphuma ahambe. Lesikhathi wena usuthi uyolanda imoto kade uyihambisela i-alternator ayisastart imoto ngoba sekucuyweni istarter safakwa kuleya moto. Kufana ke nala ozothola abantu kuyizinyosi eJaldini. Bayacuyeka ke futhi nalapha abantu ngoba kukhona nenhlanhla zabo eziswaphelwa kwabanye abantu. Uthola uthethe umuntu ngaya lapha kuMavovo ngiyocela usizo kodwa ngithe mase ngithi ngiyobheka komunye umuntu wangitshela ukuthi uMavovo wangithwebula. Angithi uyabo wathatha ubunhlanhla bami wasebenza ngabo. Ziyenzeka izinto ezifana nalezo. Ngiyaye ngithi mina imoto yabona nje lo hlobo lwale moto engihamba ngazo. Kunomuntu nje osebenza khona straight leBroom kubo wazo lezi imoto. Iserviswa kuye futhi imoto ayilali. Uyenza manje ayiqede mayilalile kushuthi kusuke kunento ngempela eheavy kodwa kusasa izophuma. Ayigcwele ijalidi. Ngithanda umakhenikho onjalo ngoba ngeke uthole sekune part ekhishiwe yaswaphelwa
kwenye imoto. Yeah. Angithi uyayibona ke leyo nto. Manje kuba nezinto ke ezifana nalezo uthola ukuthi lo ntombazane lo bebemphosa ngezizwe, mabemphosa ngalezi zizwe kodwa wagcina mhlambe ehlulekile lo kade emphosa. Kodwa manje le yamjunju yalezi yazizwe ngoba ziza ngesankahlo isihlezi kule ntombazane. Usezothi ke lesikhathi mayiseqonyiswa ilo yasokana bese kufika lezi yazizwe bese kuthi chifi. Uyabo? Manje ke umbuzo uthi wena okade umphosa ngalezi yazizwe awangaphumelela. Yeah. Awuboni yini wena ukuthi udestroya ifuture yezingane zabantu? Oh yeah. Yeah. Uyabo? Ngoba manje lengane le ayisezukwazi ukuthola umendo, ayisezukwazi ukuthola insizwa ngempela eserious ezokwazi ukuthi ithathe iyoyiganisa ngoba lesikhathi leya nsizwa makungathi kuza kahle kuvuka lezi yazizwe inhliziyo ichifi. Uyabo? So ingakho ngithi lento ihlukana kaningi. Yeah. Angeke sithi ihlukana kabili noma kathathu. Njengoba uyizwa ngichaza ngokwegaba zayo ukuthi kungaba imoya ozaleke nayo, kungaba umuntu ebekushela ngezizwe engaqondani nawe ukuthi mina nayo leyo nto ngibuye ngingayi-understand kahle ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeke nje ukuthi umuntu uyayisabela namantombazane. Mase kuba khona kusebenzisana. Uyabo? Maye futhi lesikhathi uyolanda umuthi ulandela ukuthi yona leyo ntombazane ize kuyizokutshela iyakuthanda. Mayisikutshelile futhi iyakuthanda uzoxoxana nayo futhi ngoba uyawasaba vele namantombazane. So ilapho engisuke kwesinye isikhathi nginga-understand khona ukuthi lento ingenelela kuphi kanjani. Uyabo? Ngoba futhi kwesinye isikhathi uzoyenza lento le uyenze vele emntwini mhlawumbe izingane zakho uyicuphile. Yeah, yeah. Bese uyagaxela. Yeah. Kwesinye isikhathi kuthi lento le ekade kumele yenzeke emntwaneni wakho entombazane uvela uyigijimele wena nsizwa uze la ekhaya. Lento ekade kumele yenzeke kulomntwana la ekhaya ukuthi agijimeze kuwe. Wena ugijima uze la ekhaya asazi ukuthi uzokwenziwani ke la ekhaya. Ake sibuye la. Uyazi Mavovo mokhuluma ngesizwe. Dume kakhulu indaba yezinsizwa ekutheni ukuthi yizona insizwa ephosa izizwe kakhulukazi umuntu osuke ehanjelwe mhlawumbe owakwakhe. Ufuna ukumbuyisa. Abesifazane nabo bayakwenza lokho. Abesifazane nabo bayakwenza lokho khehle umuntu afona athi ngihanjelwe umuntu ebengiphilisana naye. Nakhona phela futhi kukabili ekhanjelweni umuntu okade uphilisana naye. Yeah. Umbuzo uzothi ma wena uthathe ingane yabantu wayitshela ukuthi uyayithanda. Sekuyabe ma isikuwe empilweni yakho usuthandana wena mhlawumbe nabantu abawu6. Kumele ihlalele ini lengane la kuwe? Lo wesifazane. Lo wesifazane kumele ahlalele ini kuwe mfokanhlanzi? Yeah. Ngoba phela isikuqomile ingane yabantu wayitshela ukuthi uyayithanda. Sekuyabe wena usuneyintombi ezu8. Mayisihamba wena sekumele uye kuMavovo uyoyilandela umuthi. I-wrong leyo nto. Okay. Kwabesifazane ke nabo abakufonelayo bethi bahanjelwe amadoda. Ngifuna ke lapha ekutheneni ukuthi bona ke basuke bekhuluma ngani ngoba nabo bayakufonela bethi hayi owakwami engathi ngiyambona ukuthi usihambela kude nami noma useqonyiwe ngisola kanjalo ngendlela asenza ngayo ngicela ukuthi ungibuyisele yena nabo bayayifuna yini izizwe ekutheni ukuthi beyifake kumuntu wesilisa lo muntu wesilisa maseba nenkinga la esuka ekhona utho kunaye usenalochifi ofana nalowo wabantu besifazane. Hayi khahla mina into emnandi umuthi angithengisi ngawo. Nanokuthi futhi mina into emnandi ayingiyakwazi ke mina ukuhlola. Ngiyayihlola mina into ukuthi isuka kuphi yakuphi. Wena nje mawurong akunamuntu ozowuthola la ekhaya. Ngoba umbuzo uzothi bekumele yena amelelane nalo doti wena obuwenza. Wena usuthemba ukuthi uzoza la ekhaya uzofuna umuthi ukuthi umbuyise ngenkani. Kusho ukuthi mos umthakathi. Umthakathi nje. Futhi kusuke engekho umthakathi ongadlula wena. Ikhamba kanjalo nje. Into nento bafethu ayibe seqinisweni. Nokunye asikho isiphoso esihamba sodwa isiphoso sihamba nesidalo. Yeah. Ma wena uthandane nomuntu wakho wesilisa wakubamba ufebe usunamanye amadoda akuyeke usumfunela umuthi wokuthi umlande ngeke livuma ithongo lakhe.
Uma ngabe wena uthandane nentombazane sekuyabe usuney'ntombi eziwu-6 eziwu-12 ngoba ujabulisa ukuthi wena uyinsizwa uyaqonya suhambe uyofuna umuthi uhambisana nesidalo. Omunye uzombuyisa abuye ngalezo zizwe lezo esebuyile uvele umbambe nendoda endlini. Ila usekuqhuma khona isibhamu. Yingakho abantu vele eqinisweni kungeke kube lula ukuthi kungahlali kutholakala abantu okuthiwa babulalene. Ngoba abantu balandana ngey'lwane, khona futhi umuntu othola ukuthi kunonobangela ukuthi nihlukaniswe ukuthi isidalwa sakho vele siyabona ukuthi umntanami la akanalo ikusasa. Wena bese uphoqa ukuthi umlande ngomuthi. Lesikhathi uphoqa ukuthi umlande ngomuthi isidalwa sisezukwazi ukukuvikela. Ila kuzothi noma kuqhuma khona isibhamu singabibikho isidalwa esiyophakamisa isandla ukuthi leyo nto ayingenzeki ngoba vele sesiqhelile kuwe. Wena sikukhiphele lo muntu esimbonile ukuthi la ekhaya akadingeki wena wambuyisa ngemithi. Mavovo, wena wenze njani ekubhekaneni nalezi inkinga zalaba bantu ngoba sike sakhuluma phambilini sikhuluma ngesigezo. Okay, sengifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi wenze njani ekumeleni nalezi inkinga ezibhekene nabantu ngoba abantu bafakwe izinto abazi basemendweni abazi ukuthi bangene kanjani noma baphumile kuwona bekhishwa mhlawumbe sebekhishwa isidalwa phezulu kwezinto abafakwe zona. Abanye bafakiwe ngendlela ezithile kwancindwa kwakhafulwa ebusuku bangalala abantu bahayiza bavukwa zipoliyani. Ngifuna lapho Mavovo esimene sikanjalo ukuze umuntu ebuye ebe umuntu elapheke ukuze kwazi ukuthi naye ebe umuntu futhi okwazi ukwemukela uthando ngendlela ingabe bikho lento ethi xhefi ngabe wesilisa noma wesifazane umisa kanjani kuyena Mavovo ukubhekana naleyo nkinga. Hayi, leyo nkinga iyasebenzeka nje khehla. Njengoba ngisho ngithi ma isilandelwela ukuthi isuka kuphi kanjani iyasebenzeka. Akubi nayo inkinga. Iyasebenzeka. Ake sibuye la endabeni yemoya ke manje ngoba sesithintile le yezizwe kakhulu ngoba iyona ephinde ibe inkinga ngoba eyemoya kukhona umuntu odliswayo lento asuke yidla inemoya ethile yabona. Ngifuna ukuya la uke wathinta ekuthenini ukuthi umuntu uyambuyisa ngenkani umfaka endlini emva kalokho umbambe nendoda mase eqhuma isibhamu noma omunye ethi mekushiya uthatha isibhamu umbulale mase nawe futhi uyayibulala. Ngifuna ukuya lapho nawe mase uyayibulala uthi okungcono asiphumule shuthi ayikho enye impilo engale leyo moya leyo ke esengikhuluma ngayo manje le eyakhiwa ngedliso ingozi engakanani kubantu. Abekho nabantu asebebe nenkinga yokuthi kwashona indoda namanje usabambelele kuyona kwakuyisoka nje lingenzeli uthi lingalobolile ngisho emakhaya. Yabona nje mfoka Nhlanzi ngathi kuwumbuzo loyo owubuzayo. Kodwa futhi usuphinde wawuphendula ukuthi wena ngoba awunakile. Uyabona nje kuqhuma lesi sibhamu nje sekuvukele ezalwane phakathi kwenu omunye wayilandela omunye. Kodwa manje kwatholakala ukuthi ayisenzi lento wena owawilandele kona. Ayinivele obvious usuzoza ubuhlungu times. Yabo? Ukuthi lo muntu lo ngaya kuMavovo wathi ungibethelele yena wathi ungishayele yena sengimbamba nendoda angithi ayibona into enjalo suthatha isibhamu yamdubula. Into ezokwenza futhi uthi kuphi isibindi sokuthi umdubule yilezi ayilwane wena owamlanda ngazo ngoba phela khehla asimusana ukukhohlisana ezilwaneni ezilanda umuntu izilwane ezinye ezinhle. Izilwane futhi ezithi mayihlala kuyo omunye zimbulalele futhi ubunhlanhla bakhe. Uyabo? Izilwane futhi nawe kwesinye isikhathi ongathi ma uzisebenzisa esebuyile umuntu uqede futhi wena uphelelwe umsebenzi. Wamavovo nansi ke le esike sayithinta imoya ozalwa nayo kukhona imizi ngikhula mina bekwenzeka ngendlela ezingafani nokukhula kwethu njengabafana besikhula ngendlela engafani. Ingakho abafana bebange iphaphu ukuze kufike la emtsizweni ukudlule kuhambe ngekwegaba. Kukhona la umfana khona ephupha isalukazi khona mephupha ebusuku uyavuka kukhona into eyenzekile. Sikhule thina ukuthi makwenzeka leyo nto kwakufanele uhambe uye emfuleni uyohlamba emfuleni ohambayo. Izinto ezingasenzeki manje
sikhule kweminye imizi intombazane nomfana uma sekungena esigabeni sokuthi kulelo zinga noma intombazane siyathomba kube khona ukuhamba kweminye imizi ngifuna ukuya lapho olwalihlambulula labo bantu ngokungena kwabo esigabeni esithile ngifuna ukuya lapho ngenxa yokuthi uthe imimoya kukhona ozalwa nayo ekufika isigaba sokuthi uyihlambulule kumuntu akungene kuleyo moya ekuthenini ukuthi mavovo-ke nakhu nawe nemimoya usebenza nabantu abanemimoya uthole abantwana phezu kwaleso simo kwenzakalani mavovo ngoba ukhuluma indaba yokuthi imimoya iyahlanjululwa Angithi nje Khehla njengoba uchaza lokho kokuhamba ibivele ikhona imule imigcama imnukela mbibi imhlwazimamba leyo mithi neminye neminye ibivele ikhona leyo mithi leyo ibikade ihlala vele okuhambeni logogo nomkhulu bakudala ukuthi insizwa mayisingena esigabeni sokuthi isingayi kuyoshaya isiyalo emfuleni iqomise intombi bese ke iqala kulolo khamba kwenzelwani kwenzela ukuthi ungathi mawuyoqomisa uthathe idungamuzi uthathe umalokazana ozovusa leli ikhaya kwenzelwe futhi ukuthi intombazane mayisithombile iye kugogo walapha yakwaShembe athathe lolu khamba ahlanzise lo mntwana agqunyiswe noma ayogezwa futhi nasemfuleni kwenzela ukuthi mayeyokha amanzi emfuleni aqonyiswe izinsizwa okuneyibaya emakubo igane nayo kube khona inkungu esukayo emehlweni kube khona inkungu esukayo futhi emehlweni kuphume nalesi sidina kuphume nalesi sigcwagcwa esuka ikuso kuthi noma nayi nosokana wakhe hayi acabange naye ukuthi hey lo muntu maye ngeke eduze kwami yabo njengesikhathi samanje nje uthi ubuka ifoni kuze kujuza amathe escreenini sefoni ucabanga lo yamuntu wakho ongekho angithi manje ucabanga lo baba umnandi obuba khona mangabe ninobabili angithi uyayizwisisa leyo nto ingoba ugeziwe ngale yamithi emzimbeni wakhe ngoba phela eqinisweni le yamithi ibivele ikhona emuva kule yaminyaka mhlawumbe nako 1915 masicabanga ibikhona kulabo bantu kahle kahle izinto zithe ukufa la mangabe mhlawumbe abantu abaningi sebeselungwini uyabo abantu sebesemakhishini ekuqaleni abantu bebesebenza iplazi nje mhlawumbe kwamehle enyoka asebenza ikhishi la kulelo plazi yabo hayi ikhishi lesilungu lasesilungwini angithi yabona abantu babe sebeyalahla ke manje abasekho gogo abaphethe ukhamba lweintombi abasekho omkhulu abaphethe ukhamba lwezinsizwa ngoba mfokanhlanzi enye into okufuna uyiqaphele uyabona abantu esikhatini esiningi laba abashela intombi ngemithi izizwe imvamisa yabo abanye ngobuningi akucaci kahle la ematohweni akucaci kahle ematohweni ngoba omunye uzokunika lento kanti uyixube nezilwane engazwani nesidalwa sakho wena bese ungacheki futhi ukuzaleka kwakho ukuthi mangiphatha lezi ikhafulo lemoya engembethe iyazemukela inemzimbeni wami bese iqhela bese kubusa lesi sikhafulo lesikhathi usuyitholile intombi leyo akusacaci la ematohweni sekumele ugcine uyongena enkunzini mhlambe futhi nakhona enkunzini ufa usale abanye baphumelele ngoba vele ubunhlanhla kuwe awusenabo usubulele ngalezi zilwane vele oyisebenzisayo wena ukuthi ukhafula ngazo lezi ingane zabantu mawungakukunake nje lokho futhi the most yalabo bantu bane-anger hey bane-anger yibo futhi abantu othola ukuthi uvela ngene nala ku-comment section avela khuluma udodi yabo ngoba manje lento yenza ukuthi akwatele wonke umuntu yabo abantu abazamayo empilweni ufuna ukuphikisa into angayazi abantu abazamayo empilweni abanemoto uzothi ya noma nganayo le moto eso kodwa ngeke ifane nekasibanibani noma ngawakho umuzi okanje angeke ufane nokasibanibani mawuthi uyamlandelela lo muntu Nkosi yami isono uyabona nalabo uyakhona nje ubone uthi inkosi yami angithi uyayibona leyo nto so izinto bafowethu kufuna siboyibheka izinto esizithinta ngezandla zethu kukhona into mina engingayithinta
wena mawusuthi uyayithinta ibulala umhlahla bakho Yebo. ngokwenkolo yakho noma ngokwesidalwa sakho angithi uyabona ingakho ke kuthiwa akubona bonke abayobona umbuso wezulu Kodwa bathi inkosi inkosi. kodwa bathi inkosi ayithethelele angithi uyabona Yeah. kuthiwa bayingcosana Aboyibona. Abayoyibona. Baningi lapho. Bayingcosane kulaba abala abathi inkosi inkosi. yebo mina ngiyaye ngithi ke noma nganebandla elinabantu abathathu masiguqile sakhuleka inkosi yasizwa kulungile kimi ngoba ngeke ngijabulela ukuthi kugcwala ibandla lezinkuni eziyongibasela mzukwane sengivutha cha ngiyalokho cha ngihlezi ngikuphika ukuthi angilifuni ibandla liyogcwala izinkuni ngoba kuyothi mzukwane sengivutha zona lezi zinkuni ezigcwele ebandleni lami yize eziyobe zingibasela Okusho ukuthi kubalekile nokuthi kakhulukazi uyahlunga nakamoya uyasefa. Khehla lami usuphendulile mina ngumuntu owafundiswa ukuhlunga yabona nje thina isalukazi esasefa sakwamavundlu Madlamini wasifundisa into eyodwa ukuthi into yomuntu boyihlunga into yomuntu boyisefa khona umuntu onebhizinisi ethi ibhizinisi alihambi alanda amaphondo alande yonke into kanti unebhizinisi nje unemoya yena qobo lakhe akangayihlungile lesikhathi makumele kungena imali la ebhizinisini leya moya ichitha leya mali ngoba akayihlambululile akayithulanga le moya emzimbeni wakhe vele ke lesikhathi uthi wena uyolanda leya nto kumele uyisize seyilwa nale moya ehlezi kuwe wena ongazange uyihlambulule bese uthi wena lesa sigubha singisebenzelanga noma lo leyaphonda lungisebenzelanga kanti lifike la nengxabano nanokuthi kokunye okumele sikuqaphelisise kahle angithi vele eqinisweni manje ayisekho leyo nhlolo ehlola ukuthi ihlunge nemoya yabantu ebembethe thina manje sesihlola nje ngokuthi kunenkabi eyisemva kwakho okumele nje within 2 months mangilalela kwelikamoya kuthiwa bazobe bekuthele phansi kufunakala u30,000 ukuthi ngivale lezi inkabi angithi yabona iyona nhlolo esiroka esikhathini samanje akusalandelelwa lapha kusesekelo sempilo yomuntu ukuthi kuze umuntu aphakama aphile ikuphi la okumele kuhlungwe khona yiyo ke into eyenze ngathi manje ngathi sesingangabaza la ekwelapheni noma masibona abantu abelapha nabo ke naba labantu angithi yabona sekuyisicefe nje ngisho kuqhamuka usizo umuntu usethe nakho ke kanti wena uzomelapha ke Mavofo ngoba sikhuluma nje hayi mina khehla ngihlezi ngisho ngithi mina anginandaba ukuthi kimi ungathini phela vele mina ngithi ngachaza kwasekuqaleni ukuthi nivusa uncede inyoni nje endala akekho ongayazi hayi ukuthi ngakanani singakubuki lokho sibuka ukuthi indala hayi akekho mina umuntu ongangazi nangakithi nje akekho umuntu ongangazi kwakhala omunye wathe ngibuza izingane zathi hawu kwamkhulu kule moto lezi eyidume ngathi amabhaloni kule enzansi ini wathe Mavovo uyaziwa ngathi mina ngakithi ngaziwa na ingane encane ngoba ngiyaziwa anginankinga ukuthi uzile kithi noma uzanga phela vele kuze ngibe ngaka nje angithi angikhuliswanga uwe cha ungaze nje sengingaka ola lo ngikhule ngani kunabantu vele mina okudala behamba kimi nanokuthi ke khehla baningi vele abantu othola ukuthi bathi ayi Mavovo kodwa ngathi manje ungahoxa la kuma social media ayengathi ungaphuma ngoba manje ayingeke khehla ayi ukuthi wena into usuke uyikhulume straight angithi uyabona bese ngiba nombuzo ukuthi webafethe ke sibuyeni la eqinisweni kunabantu abafile namhlanje ababulawa amanga vele kufunakala kube khona abantu okumele bafe bebulawe iqiniso ukuze kuphile laba beqiniso ukuze kuphile laba beqiniso lokho angeke sikubalekele ngoba emhlabeni vele amanga ayabulalisa neqiniso futhi liyabulalisa kodwa manje okuwumbuzo kokuthi ke nina kanti kahle kahle nifuna ukuthi kube njani ekubeni kukhona ababhalayo namanje ade bebhala bethi hayi bayathokoza ukuthi sihleli kanje sixoxa kona lokho okuyiqiniso okuzophilisa umuntu kukhona ababhalile bathi more videos
awulande uMavovo kunjalo uMavovo. Yabona nje bafowethu, mina ngifuna ukufana nalabo zakwethu, umuntu ethola ukuthi usekhuluma into kungeyona ebantwini, ethi hayi khona manje sekunezinyanga ezingakhela uzungu. Hayi mina shema ngifuna uqamba amanga, ngimnandi ngiwushukela ebantwini, bengingakakuboni lokho. Kodwa futhi ngicela nokufisayo noma nosakucabanga akuyeke, ngoba mina hayi anginanxana muntu. Mina engikukhulumayo nje ngisuke ngenzela ukuthi abantu bafunde, futhi into enhle nemnandi bayangifonela mina nozakwethu abanye. Khona omunye nje othumela intombazane le ekhaya, uthe inyanga yakhona iseBhenoni, noma ngingeke ngisho ngesibongo. Uyazi le nyanga ayikaze ifike kimi. Bengingazi nanokuthi inaney'namba zami. Yamchazela futhi lo ntombazane yathi hhayi mina asazani nalo Mavovo, kodwa nginethemba nami noma ngibuza la emakhosini, uyena muntu okumele ashaye le nkinga yakho. Ngiyakubonga lokho nyanga yaseBhenoni, noma ngingeke ngisisho isibongo sakho, kodwa ngicela nje uNkulunkulu akwandisele, othumele le ntombazane nayo umakhosi ekade ifikile ekhaya kwaMkhize. Cela uNkulunkulu akwandisele, akuvikele ngaso sonke isikhathi, akhulise nomsebenzi wakho wabadala endumbeni yakho, ngoba uyazi umuntu engakwazi angakaze efike kuwe. Khona nomunye nje ubaba uyi-distributor khona la ey'nkundleni zokuxhumana, okhuluma ngemithi kakhulu. Kunabantu impela asebembalwa impela abangafika la ku-6-7 abafika kimi bethi bathunyelwe uye. Ngiyakubonga futhi lokho, ngoba kuyabonisa ukuthi cha, Nkosi yami, akukabi khona into eyinkinga, ngoba phela kwesinye isikhathi ozakwethu kuyaye ukuthi noma umuntu engafunwa abantu aqhamuke senza ividiyo yokuthi hey kunabantu asebesemva kwami, bese ubona ukuthi usezokufaka-ke manje okuyi-bodyguard nyana, ngoba mhlampe khona la manje osekukhaleka khona. Ya, khona la osekukhaleka khona. Cha shema, okwamanje kubafowethu abelaphayo angifuni ukubaqambela amanga. Zikhona iy'nyanga nala eGoli, hhayi bengingakabi nankinga nazo. Zikhona iy'nyanga naseMnambithi, bengingakabi nankinga nazo. Zikhona iy'nyanga eThekwini, bengingakabi nankinga nazo. Cha, kunalokho nje abafowethu yaye bengithinte ngocingo, futhi okuhle ezinye iy'nyanga ziyaye zingithinte. Zingicebise futhi nala okumele zingicebise khona ukuthi hayi Mavovo, yabo laphana ukhulumile kodwa laphayana kuthe ukulumela, kulaba vele abangalifuni iqiniso. Angithi uyayibona into ekanjalo. Cha, ngiyakubonga lokho, sengishola ukuthi ngiyaye ngingathandi mina ukwakha inzondo engenasidingo. Mavovo, sikhulume kakhulukazi le ndaba yemoya esihlukumeza abantu abaningi. Bahleli ngabawutwane, abanye sebehleli nabantwana, akamfuni umuntu wesilisa. Khona ukucacayo njengamanje ethi nje indoda into engayicabangi. Uhleli umama, mawuthi uyambuka i-age yakhe, lo muntu usemncane. Kufana ngabe uhleli nomuntu wesilisa futhi usalandelwa, kodwa akayifuni nokuyibona indoda. Abafike labo bantu, shuthi ovunyelwa uNkulunkulu nethonga lakhe, ngoba usho njalo kwinkulumo yangaphambilini wathi kuyofika ovunyelwe idlozi lakhe noma ithonga lakhe noma uNkulunkulu, isidalwa sakhe futhi esimbhekile. Ngifuna ukuya lapho. Abesilisa nabo asebehleli kanjalo, abajatshuliswa nje ukuthi banabangani kodwa masayedwa umnandi eyedwa. Ngicela ukuthi siyikhulume leyo ndaba, bafike bezothula umthwalo ngoba banabantwana, nabantwana babazala phezu kwalezo yinkinga, nabo batholele umthwalo abantwana ukuze belungise iy'nkinga zabantwana abayilungise bona kuqala. Singena lapho manje. Ya phela khehla, kwesinye isikhathi kungenzeka uthole ukuthi nami nginayo into la ekhaya edinga uketshezi lala eMapetla, nephinde futhi idinge uketshezi lwangakithi kwaHlathi, uyabo, ezohamba ingenelele ebantwini mhlawumbe othola ukuthi abaqinanga. Bese-ke ibenzisa leyo mgilingwane-ke, bese ithatha loluya ketshezi izolithela la ekhaya la nami engiyibeke khona. Ziyenzeka izinto ey'kanjalo esikhathini. Kukhona abantu usho ukuthi kukhona abantu abalanda iy'thwalo, thole leso sithwalo sidla uketshezi. Mase leyo nto ibheka abantu, uthole ukuthi khona abangaqinile emphakathini,
noma endaweni osuke uhlala kuyona kakhulukazi ngoba ubuye ulinganisa ngawe. Ngifuna ukubheka la ekutheni ukuthi leyo nto sho ukuthi idla uketshezi kulabo bantu begcine labo bantu isibajovile leyo nto isiphila kubo labo bantu abangaqinile. Angithi khehla nje nawe njengensizwa ekhuliswe emakhaya. Yeah. Ingane mayizalwa ikhula ifaka ulozisi Yeah. entanyeni. Ifakwe futhi izinyo lehashe. Uyabo? Ifaka ubuhlalo obumhlophe. Uyabo? Kusuke kwenzela ukuthi lengane iqiniswe phezulu kwemoya thizeni ngoba kunezinto ezinye othola ukuthi yifuna lezi ingane ezisathambelwe ukhakhaya. Ukuthi umntwana angamana aphaqake. Uyabo? Kunosisi nje ongifonela ukuthi ingane yakhe ivele yaphaqaka nje ngendlela kangayiqondanga. Uyabo? Kuba yiyo imthelela efana nalezo zinto. Kodwa ke ngoba namhlanje vele asisenayo imbhinco okhalweni nje. Uyabo? Mina umbhinco khehla ngiyawugaranta kakhulu okhalweni. Ingakho la ekhaya nje kunentambo yala ekhaya encane. Iba namafindo nje ayinani elithize engeke ngiwabale. Bese siyenza ngomlotho othize. Siyikhulekele nje ayinamafutha ayinathamba ayisincweba. Esiyifaka kumuntu eyiyasebenza. Iyabasebenzela kakhulu. Ngoba kwesinye isikhathi wena khehla kunokuba kanje. Ngingakwenzela incweba uyifake. Kanti imimoya ekuwe ayizwani nalento elakule ncweba. Bese uthola ukuthi uyifakile impela ingcweba khona nezize eziphambene. Kodwa imali ayibona. Into ekhona nje kuyinkani nokuhlukumeza abantu. Nokufuna ukulwa. Kungenasidingo kufanele xoxwe wena ufuna ufakile. Kungenasidingo. Kube khona umuntu oyifakele nje umbhinqo wakhe wentambo thizeni ephakanyiswe ngandlela thizeni ayakumala ukufa. Izinto zakhe ziyavuleka nje. Kuba nomehluko. Into nento iba nomehluko khehla. Mavovo usebenzelaphi? Hayi mina ngisebenzela khona la eMapetla eSoweto. Ngiphinde ngisebenzeleke nasekhaya eMnambithi kwaHlathe number 2. Yebo, ngisebenzela indawo ezimbili. Inamba? Inamba u-072 48 24 003. Yizi inamba engitholakala kuzo. Hayi abathi hi, hayi angibaphenduli. Ngiphendula nje mina umuntu ozokwenza ivoice note ephelele bese nami ngibuyela kuye ngempendulo ephelele nomuntu ozongifonela bese ngi-answer ifoni siphendulane. Kunjalo mbuke lapha ekhaya sibonga hlakhulu kuMavovo, Mavovo 9 ngoba esho ukuthi ula eSoweto eMapetla. Esikubonga kakhulu esikukhulumile izinto abantu abangayinaki othola ukuthi umuntu ugcina esevuma ukuthi usingile nowesilisa wakhe umuzi uphelele kodwa asimboni umakoti. Iqala lapho inkinga esithintayo indaba yemoya. Ungazalwa ke nemoya ungayithuli imoya futhi ungayihlungi imoya ekuwena ngoba nabantwana bakho baba nenkinga yaleyo moya mase kuqhubeka sekugcina sekuukhondolo ekuthenini ukuthi lapha akuganwa umuzi walapha hawu wabulawa mhlawumbe kuze kuthiwa umthakathi wabulala loya muzi sewafa kanti cha into eningayinakanga iqala uthola ukuthi lo mkhuba wawukhona phambilini ukuthi kube nesigaba esithile sempilo la khona umuntu esoke esehlungwa khona imoya ngoba echazile uMavovo insizwa mayiqala ukushela isilandele emfuleni intokazi mayithomba kube khona okwenziwayo kuyona mase kuba nokunye okuningi akwazile ukukubayila. Ungasilandela ke lapha ku YouTube, subscribe uthi Nethezeka TV, ngene ku Facebook, ngene ku TikTok na kanjani uzosithola. Igama lohlelo uphila kanjani? Igama lami ngingumzothule kwaKashembe isibongo. Ayiphindi ibonane nangokuzayo. Yipha